nokubingelela wonke umgcotsho okhona nayo yonke ihamente ingcwele sezulwini egameni lonyazi amen. Siyabonga kakhulu baba. Ngiyakhumbula ngesikhathi sisakhula siseyizingane wawungamcela umzali ukuthi thuma bani ungathumi bani. Ngoba mase kuthumile wawunganayo into ozoyisho ukuthi cha ngiyi. Kodwa wawukuthunywe nasemzini osabekayo. Uhambe upractice indlela yonke ukuthi konje ngizofika ngiqale ngapi. Ngizobingelela kanjani konje mangifika kuloya muzi ngoba uyasabeka. Kodwa wawuthi mawufika khona mawusumficile umama wakhona udla mazambane kodwa ekugcineni ethola ukuthi ubuthunywe ukuthini. Nathi bantu abadala abazali bethu ngiyacela ukuthi noma sizingane kodwa mangibheda ngibhedela ngakhona nawe uhlanganisa ukuthi inhloso yami bekukuthi ukunzima ukuguqa lapha okhulumayo uMchunu kwaMsimango. Bangcwele basezulwini ithi iNkosi thina boJehova thina boShembe sine theater yasezulwini. Lapho ethi umuntu mayesehambile emhlabeni sifike simlalise embhedeni sikhiphe imishini yasezulwini ebese simbheka ngenhloso yokuthola isitho esisodwa vo iNhliziyo. Sisuke thina boShembe sifuna ukubona iNhliziyo yakho ukuthi binjani ngoba kungenzeka kuba zikho ikhathi ezikudlulayo umNazaretha oyingcwele asikho isikhathi esikudlulayo sokuthandaza kodwa iNhliziyo yakho ilikhuni. Kodwa iNhliziyo yakho imba umthanda umakhelwane umthanda umuntu ophila naye. Wena nje uzazi wena ukuthi ungumuntu. Kodwa uthi uJehova thina boShembe sine theater yasezulwini esithi mangabe ufika ubuye emhlabeni bese sikubeka phezu kombhede sikhipha imishini sibheke ukuthi wena ubusebenzelaphi. Kodwa mangabe sesithola ukuthi inhliziyo yakho akiyoyala ephakameni sithatha okungokwethu bese sikuphosela kwaLasha. Ngoba uMnazaretha ungena esihogweni. Noma ngabe ubumfundisi kodwa mawusebenzele ebumnyameni thina boShembe siyalithatha ijazi lethu siliphosele ngapha bese sikubuyisela kwaMsathanja. MaNazaretha ingcwele wakhala omunye umntwana wakhala umntwana oyinkosazane inkosazane eyizethemba. Yakhala lengane yathi Shembe selokhu umama wamahamba emhlabeni angimphuphi noma ngimbona kabuyi nangephupho. Nkosi lomhlaba ngiyacela Jehova ukuthi njengoba umzali wami engasekho emhlabeni akake fike ngephupho ngizombona nokuthulele kanjani lapha ekhona. Njengami nawe nami ngiyafisa ukuthi ubabeke ngifikele ngitshela ukuthi ulelephi. Kodwa lengane yakhala inkosazane ezethemba angazi ukuthi ikhona yini inkosazane engathi mayikhala kuShembe engayiphendula mangabe isawuhamba ngemiyalelo eyayalelwa ngayo imiyalelo yasemazulwini etshelwa abaphathi ba ukuthi inkosazane ihamba kanjani. Kodwa thina saba nenhlanhla sinemalanga ethu lapho uShembe athi khona asahambe siyocangathwa. Umama ngapha uyacangathwa inkosazane iyacangathwa kungenzeka yini kuba ngiphuma ngaphethe lutho. Ngizophathani mina mangabe inhliziyo yami imbi ilikhuni ithenye indoda Shembe ngiyafika kumenyezwe iNkonzo. Kodwa ngigcina ngesikhathi kusathiwa amen uyingcwele ungena Nkosi ezinomhlaba. Ekugcineni kwakho konke angibe ngisaphinde ngizwe lutho. Ngigcina ungena Jehova khona mangithi ngiyabheka kuba nesilwane esiqala silingane nentuthwane sikhule njalo sigcine sesiyifu phambi kwami. Ngigcina Nkosi ezinomhlaba ngingasakuboni nokuthi ukuphi. Inhliziyo uMnazaretha ngoba ngithi ngihleli lapha ecansini kodwa ngibe ngicabanga ngibazondayo. Ngicabanga ukuthi konje mangiphuma la ngizomthuka ngithini usibanibani. Asizindli ngezinto zasezulwini kodwa sizindla ngezinto zasemhlabeni. Ulapha nje umakhelwane wakho akakubheka kodwa iNazaretha wena. Awumbheki umakhelwane wakho akungena kwakho. Ngoba bayazi abantu mabengena kuphi baphuma bephoxekile.
kanti umuzi womNazaretha ukuthi umuntu mayesengenile ezizwe phila mayiphuma kiwo noma ngabe unakudla akhona amanzi likhona izwi umuntu ongamkhipha ngalo hayi ukuthi umuntu mayezocela kwakho wena bese umbalela kodwa iNazaretha yakhala lenkosazana yathi Shembe ngimbona uMama ithema isilele wayesefika uShembe omdala weinsuku wathi mntanami uthe ufuna ukubona uMama wakho laphelele khona yayisithi lenkosazana baba ngicela ukubona uMama lalelo khona seloku ahamba angaze ngimbone nilandele mntanami uyobona uMama wakho ukuthi ulele kuphi wenzani kodwa lenkosazana yayisijabule ilandele emuva kwaShembe ingazi ukuthi izofika iboneni phambili ithema ifika iqhamuka noShembe yasizwa isililo sikhala ngapha sasiphuma ngakhona kodwa uNkulunkulu waqonda ngqo ngalapho kuphuma ngakhona leso sililo ithema ifika yawubona umgodo omnyama omude onganamkhawulo okungabonakala ukuthi uqala uphelelepi kodwa lapho kwaphuma isililo kuphela yasilizwa iphimbo likaMama wayo yasilizwa iphimbo likaMama yolikhala yayisithi inkosi mntanami uMama wakho ula kulomgodo omnyama ngenzela yini ukuthi ngivukile kuseni ngageza ngamanzi abandayo ngaboleka imali kumakhelwane yokugibela kanti ngizovakasha ngivakashile mangabe ukuthi inhliziyo yami ilikhuni angithi size lapho solungisa zona iNhliziyo lezi esaziphiwe uThixo wakupha inhliziyo ukuthi uphile nabantu emhlabeni kodwa wena uyayiguqula ufuna abantu akekho uShembe wasidala ukuthi sibe nezinhliziyo ezilikhuni cha uma ngabe ngibona ukuthi ilikhuni ayiguquka ifunze kamkhulu noma ukhokho anginikeleli ngani kanti sokwenzani lapha sizangakhona yini ukuzozicelela ithema izwa lenkosazana isililo sikaMama sikhala bebaningi phakathi yayisithi inkosi mntanami thatha nansi intambo oyiphonsele phakathi ebese ummemeza uMama wakho uthi akagibele akabambe le ntambo ngempela yenze njalo lenkosazana yathatha le ntambo eyisiphosela phakathi yathi Mama yimi unozibani ngizokukhipha esigodini sosizi ngihamba noShembe wajabula lo Mama wayibamba le ntambo uthe mayibamba nabanye abaseceleni bathi awumasibani usizwe ngani nathi sesizophuma ngomntanakho wathi mayibamba le ntambo bayibamba nabanye oMama wathi hayi akusumntanenu wathi akazange ukuzokhipha nini uzokhipha mina sukani Nazaretha yakhala lengane yathi Mama ngihamba noShembe sizokukhipha bayeke laba bagibelayo begibele nabafuna ukuphuma wayesethula lo Mama wayibamba intambo bathe mabethi bayakhuphuka wathi cha angeke nikhuphuke ngomntanami nani izamana beni naye akazizamelanga uzanyelwe yinkosazana ebikhala kodwa ngoba inhliziyo ilikhuni wayiphetela le ntambo ngoba phela ngesikhathi benikini intambo yaqoshuka yathi inkosi mntanami uyambona yini uMama wakho uthi umuntu onjani yakhala lengane yathi inkosi ezinomhlaba ngicela ungiphele inyithuba Mama labo mama bagibela nawe bayeke bayidonsa intambo nabe uzokwazi ukuphuma kulesigodo kusona waphinda futhi uNkulunkulu wamnika ithuba athi phosa mntanami le ntambo wayiphosa waseyibamba lo Mama uthe mayekhuphuka bathi Mama masibani bana sikwazi ukusala nathi siyaphuma ngengane yakho wathi cha angeke yahluthuka futhi intambo wayesethi uNkulunkulu mntanami uyambona yini ukuthi uMama wakho unjani yikho kumthatha kwambeka la kulesigodzi sosizi lapho isililo kuphela esiphuma lapho kwakukhona ukukhala nokuphetha kwamazinyo
Phela ngithi ugezile, wawasha, wa-ayina, wathi ngifuna usibani bangibone ngiyobangena. Angithi wena vele uzanga ngenhliziyo, uze ngempahla. Wena uze ngematerial ukuthi usibani abangibone. Nami ngonjalo. Uthi lapho mangabe unento yakhe entsha, uthi Jehova usibani baphi, angathi abazi ubona lo mnqwazi wami ukuthi ngiyawuqala. Baphi? Uthumile uMnazaretha ufuna ungena sesihleli, angithi ufuna ukusinyisa. Angithi thina sesizele imaterial esontweni. Ngifuna ukungena sebehleli, bethi base bethehle, behleli bonke, bethe bese ngiqhamuka noMnazaretha wami wemali yami. Inhliziyo iphike lapho. Yakhala lengane, yathi Nkosi yesinomhlaba, ngiyacela uphe uMam wami, uphe mina ithuba lokugcina. Yathi Nkosi mntanami, uyambona yini uMam wakho ukuthi unjani? Mama ngiyambona, ngicela ungiphe ithuba lokugcina, ngiyinkosi yesinomhlaba. uJehova uyabekezela unesineke. Njoba bekhale ekuthuthukeni ethi khona bangasamazi nokuthi uyini. Uzizwele. Khona bangasangazi nokuthi ngiyini. Asimazi ukuthi uyini, kodwa egcineni siyaguqa noponjwana bethu abetshekile sithi Inkosi yesinomhlaba ngicela lokho, kodwa kuukuthi futhi umazi nokuthi uyini. Kuwena usefana nomkhulu wakho nje. Lo wahamba vele ungasamhloniphi. Kanti Inkosi yesinomhlaba usidele ngani siphele yanhlonipho? YamaNazaretha kudala emazi umuntu. Sibuyisele Jehova lo liyathando elwalo usidonsile ngoba Nkosi yesinomhlaba udonsa abazali bethu nogogo bethu, wabadonsa ngezibopho zothando, wathoza nini nginikhusele nginifake phansi kwamaphiko ami. Base bezala abazukulu abayithi abanganandaba, abangangene ngangisho abayitshela ukuthi mangiyile esontweni ngaye babonisa ukuthi mina nginje nginani. Inkosi yavuma yathi mntanami iphoso kokugcina lentambo. Mama wayamthandaza ingane uMama, yathi mama ngiyakucela leli thuba olithola manje elokugcina ngci. Bayeke labantu abagibelayo bephume kanye nawe bayithanda inkululeko. Ngiyacela mama mawuhluleke manje uzosala khona la. Esashilo uJehova wathi mina mawusuhambile emhlabeni sisodwa isitho ngisifunayo kuwena. Noma ungayitho ngibe u30 uyasala yonke. Kodwa uJehova ufuna lento ayifunayo, inhliziyo. Yavuma inkosi yasimphosela intambo lomntwana. Yathi mama ngiyacela leli thuba elokugcina. Uma uyeke leli thuba mama uzosala lapha futhi esihogweni somlilo. Waseyibamba le ntambo lo mama. Wasekhuphuka, wayizwa nomntwana ukuthi ayilula, kusho ukuthi uMama useza yedwa. Kodwa uthe mase ezokhuphuka bambamba labo mama bathi masibani awuwazi ukushiya lapha. Wathi ngithanda uhamba ngomntanami la nanizamana benu. Yathi ingane yesu ingane yathi mama bayeke. Bathi mabe sebekhuphukile wabona ukuthi siyaphuma manje, wathi ngithengeke niphume ngengane yami. Wasehluthula futhi kade senikiwe ithuba lokugcina ngci. Yayisithi inkosi mntanami ubonile ukuthi uMama wakho unjani. Mnazaretha uyakufisa ukuphenduka, uyakufisa ukuguquka. Noma wena awunandaba, uzitshelile ukuthi lento eyona uyiyona. Ngisho sekunikela wena lenhliziyo nayo awuyinikeleli. Iyakhala indoda ithi mina Nkosi yesinomhlaba ngigcina ngokukubona ungena bekhuza ingcwele, kodwa mawusungenile angibe ngisaphinde ngikubone. Uthi Shembe ngoba vele mawusungenile wena awukho ngaphakathi, uthi lapho ubucabanga ngaphandle.
futhi wena unenzondo yikho ngeke ungibone unenhlanhla ukwazi ukuthi awukwazanga ungibone emhlabeni nakwenzayo futhi angeke ungibone. Hayi phela ungalindeli ukuthi nakuwe kuzokwenzeka njengalowo baba ubona isilwane esikhula ebese uhambe uyocela enkosini esakho mhlawumbe esikhula ngaphakathi. Awunqeni ukuxabanisa abantu. Awunqeni ukuzonda umuntu engakwenzanga lutho. Unesibindi sokuthi usibanibana ngimfuna la hambe khona. Awumazi ngiqhamuke emsinga ngaze lapha. Angithi sizoyelana sizocela ukuphila, sizocela ukuthi inkosi ezinomhlaba ngelanga lokugcina ngomhla wokuphela izisikhumbula izingasilahli. Ungizondelani pho? Yini mangikunyathelela ungangisondela uthi unginyathelile? Ebese ngixolisa uma ngabe ukuthi nginalolu yathando lokuqala lamaNazaretha lawa okuqala ayezazi ukuthi azokwenzani. MaNazaretha siyabonga Nkosi ezinomhlaba, siyabonga obaba bashumayeli, kodwa le ndawo inzima. Uthi mangabe usulikhiphile lelizwi baba uzwe yonke into isixega, uzwa ngathi namazinya usenawo. Uzibuza ukuthi konje Nkosi mangibamba lo mbhobho angizubathuka yini abantu bakaShembe? Abazuhlubuka yini ngenxa yami? Ngiyacela Nkosi ezinomhlaba bethi noma bekukhona engikushilo abangakuthandanga, kodwa njengoba bengishilo ukuthi ukuthunya ukuthamba ocela ipuphu emzini osabakiwo uyibuza ukuthi uzoqala ngizomqala ngaphi mama, kodwa ugcina usuthe impuphu. Ebone lo mama uphethe nesitshetho uzofuna impuphu. Nami ningabheki ubumina, kodwa izwani lokhu okuyikona kuzothi makufika enhlizweni yakho kuhlale. Ungathathi konke amenyondunyondu engizobe ngiwasho kuwe engaze akuhlubule. Thatha lokho obonayo ukuthi nawe kuzokusiza ngelinye ilanga. Inkosi busenizwe.